lazi iphutha lakho akusho ukuthi uyigwala usukubona vele cha ngibe wrong la noma ngimoshile la uyabo. So nina nithuswa yini kangaka nase nifuna ukuyifihla manje ma-Red Nation kahleni bafowethu. Musani ukubhorisa uTikTok nokuhlaziya kwenu la ko TikTok. Buyani bafowethu. Buyani bafowethu nizohlaziya, musani ukubaleka, musani ukusaba. Nithuswa yini kanti? Musani ukusaba, buyani nizohlaziya bafowethu. As long nje nizoqoqula imlweni, asisho ukuthi mhlambe ukuthuka inhlamba kwenu la ko TikTok ngoba inqwaba bathuka inhlamba yikho kuyizathu sokuthi abantu abaningi bedlule emhlabeni. Cha, asikusho lokho bafethu, asisazi isizathu. Uyabona, isizathu saziwa umnikazi nomenzi wokubi, saziwa saziwa umenziwa nomenzi ukuthi kubangwani, thina asazi lutho. Uyabo, so kuqapheleni futhi nalokho abafowethu, ngoba kungenzeka ukuthi unesitha sakho esifuna ukugadla vele esikade kwasasikulambele. Uyabo, mase siyakubona la ku TikTok ukuthi unokukhuluma kabi vele ngamagama abantu, uzakhele izithe enganasidingo. Mase sithi awuthi ngigadleke manje ngoba ngiyazi ukuthi mangigadla ngeke ngisoleke, kuzosoleka lo akahleze emthuka mhlambe ku TikTok noma ahleze ngcofana naye ku TikTok. Awuthi ngigadleke mina ngiyisitha sakhe, ngeke vele ngize ngisolwe nakancane. Yabo, so bafethu kuze sigweme nje lokho, ziqoqeni nje ngani zangithi kuse-early, yabona, ziqoqeni niqoqule imlenu, niphawule man, nimnandi indima ngakho ukuthi niphawule ngoba abaculi bazorelaxa kakhulu manje ngasaphawuli. So musani ukusaba, phawulani. As long as indaba yakho mawuyibeka uzoyibeka ukhombisa ukuthi ukhuluma ngomculi, ukhuluma ngomuntu omdala, futhi ukhuluma ngomuntu ohloniphekile, uyabona. Ungakhuluma athi ukhuluma nengane nje, yabo. So buyani bafethu nizohlaziya, ningayifihli ubuso, sifuna ukunibona kahle ukuze ngisho sesihlangana nani la komayimayi maswedlela inyama sisho ukuthi awunayi le yansizwa le yani, yabo. So buyani bafethu, musani ukuyifihla, musani ukusaba. Buyani ngani zakithi nihlaziye, phela nje nihloniphe umhlaba ngoba angeke uzutshala ubhatata mase kusasa wena uthi ngihalela amadumbe, awuthi ngiyovuna amadumbe, angeke kuze kwenzeke lokho. Umuntu uvuna kutshalile, yabo. So mangabe nje uzotshalela inhlonipho yakho, uyihloniphela abantu, nabantu futhi bazokuhlonipha bekuthande futhi, yabo. Kodwa mawuzothi uyisigora ke wena awusabi umuntu, uyashayana uyadubulana, yabo, uzozakhela ke lapha izitha engenasidingo. Kubhlungu we bafethu ukuba nesitha nezitha, uthola ukuthi mawuhamba indawo usuhamba uqalaza, uthola ukuthi kunendawo ongasayingeni ngenxa yokuthi waxobana nobani amakhona, uthola ukuthi la kunesicongololo khona njengakoma manje wagcwala ngaka awusatholakala wena khona ngoba awazi ukuthi ubani ongagadla nini. Kubhlungu emase kunjalo. Ingakho ngithi ngani zakithi zifundiseni nje nini ukuhlonipha, hlonipha omncane, uhlonipha omdala, mawubeka uvo lakho ulibeke, akunankinga. Nambo sithinkeli bafethu bakhona bahlezi bekabalasa ngathi imbongolo, kodwa akekho, angeke umuze ethi uyasaba. Uyabona, ngobani uyazi ukuthi uyakubeka lokho asuke efuna ukubeka kodwa ngendlela eright, yabo, ethandeke, ayipromothela abaculi, ayiculela ingoma zabo ngendlela nje right. So nani buyani bafowethu nihlaziye mara ngendlela eright, uyabona. Ningadeleli abantu, ningathuka abaculi, uyihlaziyele nje ngendlela ohlaziya ngakekho umuntu ozokushaya ukuthi ubeka umbono wakho ngedatha lakho nangefoni yakho, uyabona. So mhlambe futhi nomculi thizeni obubeka ngaye lokho uyofunda kuleyo nto obuyibeka ukuthi no, yazi ngempela mhlambe mangingalungisa la ngaba ngcono, yabo. So buyani nje bafowethu nibeke into nabo mbeje bakhona bayayidelelela kamnandi, beyidelelele kamnandi, kodwa ku-understandeka ngobani bayayidlalela, kuyabonakala ukuthi hayi ziyancweka insizwa, yabo. So nani buyani nizoyingcwekela bafowethu, sincwekisane, sidlalisane kube mnandi, singalwi ngamatshe, siqhubeke nje sidlale ngamagabade. So le amabhanaklava akhona la bafowethu, hayi ayekeni, musani ukutatazela, kubi kakhulu, yabo, akubi kakhulu ingane zakithi. As long nje uzazi na ukuthi awusikhandeli izitha mawukhuluma, uyibekela indaba oyibekayo ngendlela eright, uyabona. Awenje mina ngicheme nokhuzana udede lokho mina ngeke ngikufihle, ngicheme nokhuzana udede ukuthi ngoba ngeke uzungibone ngigqoka iskipha ke sakhe ke esinesithombe sakhe la, cha ngeke ngisigqoke iskipha esinesithombe senye indoda fana nentombi. Mina ngeke ngibe nentombi
egqoka iskipa sesibhala ukuthi mhlambe sakhosana noma samthandeni noma sasicebe, hayi ngeke mfana. Mangabe uthandiswa izikipa zamadoda, kumele uthathe ikhanda lami ulibeke lapha esikipeni usiqhokeke, yabo, hayi ukuthi ugqoke iskipa senye indoda. So nami angeke ungibone ngigqoke lokho, kodwa ngasigqoka nje sibhaliwe indlamlenze khosana in, kodwa hayi ukuthi ngigqoke sinekhanda lakhe impela, cho. Ngicheme naye kodwa udede. Ngeke ungibone ngithi mina mangiphawula sengizofaka ibhanaklava eblue ukuze ngingabonanga, hayi lutho. Cheme nokhuzana udede, kuwukuthi ke ngiyalazi ulimi lami mangikhuluma ukuthi kumele ngiliqoqa, ngoba angifuni nami ukuzakhela izitha, angifuni ukuthi la ngihamba khona ngihambe ngiqalaza, uyabona. Kodwa sengizoba mncane ke nami kulezo maphawula, ngoba hayi sengithi ngiyabhekisisa kakhulu manje bafowethu, hayi izinsizwa sekuyizona eseyikhuluma ukudlula abantu besifazane, yabo. Izinsizwa sekuyizona eseyikhuluma ukudlula abantu besifazane impela manje. La ku TikTok uyithola ichaza iziyazi umculo okudlula yena umculo uqobo, yabona. Yenzeka phethu wazi umuntu okudlula yena, uthola ukuthi usungazi okudlula mina, wena usungazela ukuthi hey umfo kaNtshaba ukuthi nokuthi uthola lezi zinto ezikhuluma amangizazi, uyabo, kodwa wena uyazazi. Ingakho ngithi kuyenzeka ukuthi usuwazi umuntu okudlula yena. So masinganciphisa lapho nje ngane zakithi, sikhumbule ukuthi sisupport abaculi ngeimpilo zabo za public ngokomculo. Lokho kwa private abakwenza ngale asihlangene nakho, asingene kikho. Okwethu ukulalela umculo, uhlabe la uhlaba khona, uncome la uncoma khona. Ukuthi uwenzeni ke ngale komculo asisangeneke lapho, unless enze into enhle edinga ukuthi ingconywe, uyabo. Kodwa ukuthi hlamba kazwani nobani or waxabana nobani kwashaqima asisangeneke lapho. Okwethu njengabalandeli ukusupport umculo. So buyani bafowethu, yekana amabhanaklava abomvu lawo, nibuye kuzodlala ku TikTok kube mnandi. Ingabhori man TikTok, ungabhori bese nithanda manhlaziya bafowethu, kodwa ningadeleli. So ningabhorisi uTikTok, buyani bafowethu, ningazifihli. Qhubeka nje kudlalwe ngenkotha, nje kudlalwe ngolimi, kudlalwe ngenkotha, kudlalwe ngolimi. Sehlisa ukudelela ke nenhlamba kuphela nje, sizophila isikhathi eside enjalo. Kodwa sehlise bani ukukhuluma kakhulu sizedlula abantu besifazane, cha. Beka nje into oyibekayo uphuma, yabo. Ungabe usudazi, hey mina ngiyamazi, hey ukuthi no, hayi lutho into zabantu besifazane lezo. Beka nje into ofuna ukuyibeka uphuma udedela abaculi ayi ngiyoze ngikhulume nento engekho bhabhayini.